Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Mina ke angisafuni ukuthanda. Inhliziyo nengqondo kuxabene izinto eziningi seziyaphithana. Sengikhathele ukukhala. Ngesinye isikhathi futhi kuba sengathi ngikhathele injabulo eqhamuka kubanye abantu. Ngikhathele yilo mdlalo ongenanhlonipho, umdlalo wempindiselwano. Ngikhathele ukulandelana nalaba abaphethe izihlungu ngoba moya wami awubathandisisi abangithandayo. Lunjalo ke uthando kimi. Angizwani nenjabulo ngicingana nezinkinga njalo. Impela ngiyofa ngimncane uma ngaziba ngalolu thando nemizwa yalo. Ngithi ke mina angisafuni ukuthanda. Uma nje nawe kungenzeka ukuthi ngesinye isikhathi uzizwa sengathi ngiyakuchaza, phuthuma ugijima uyophalaza uchithe lawo manyala lawo. Nami futhi makungenzeka ngizwe sakugidazeka la esiswini sami lowo doti ngiyowuziba njalo njalo. Ngoba ngilwazi ukuthi uthando luyini. Sengiyiphulile yanele imoya ngisahluleki kulento. Ngicela ke ulithathe uhambe nalo lolo thando lwakho. Angisiye lo mfisayo. Mina ngiyoyiphula ngiyiqede inhliziyo.